Amen egameni likaJesu ngiyambingelela emakhaya kunokuvela khona i-PMGT4 right njengamanje sizovula nanku umqingo sovula nayo incwadi engcwele bazami siphathele into enkulu kakhulu. Njengamanje ngizovula laphana-ke incwadi ukaMateyu laphana ku-21 uvesi 29. Hallelujah. Right, ifundeka kanjena-ke bazalwane, uJesu usiza izinkunkuthe ezimbili ukuba zibone. Hallelujah. Now nangabe sibheka le ndaba, isiqubu esikhulu sasihamba noJesu, iy'mpumputhe zamemeza kakhulu zathi ndodana kaDavide sihawukele. Uma iqhubeka zimemeza, khona abantu abaseduze kwazo, right? Khona abantu abaseduze kwazo bathi no, musani umemeza, thulani. Ngesikhathi wena udinga usizo, kunabantu abakuvimbayo bathi no, ima, thula. Now iy'mpumputhe ziyaqhubeka ziyamemeza, ndodana kaDavide sihawukele. Uma ngabe uJesu eyibheka le ndaba, qhubeka isikhathi, uyaphendula, uyabuza ukuthi ngifuna ngimsize ngani. Zithi ngifuna ukuthi zisizwe zikwazi ukubona. UJesu wayiphatha amehlo zabona. Now ngifuna ukuthi-ke esihlale lolu daba ukuze nizwe ukuthi ngisikhuluma ngalo namhlanje kule Bhayibheli yami engiphethe. Ngifisa sibhekisise kunabantu empilweni ngalesikhathi wena kwazi ukuthi unenkingani, unayiphi inkinga. Bona ngoba bayazi inkinga yakho, abazi ubuhlungu obubona ngaleyo nkinga yakho, bazokuvimba bathi no ini. But wena ngoba uyayazi inkinga yakho, you have to go there and you have to praise the God ukuze akusize. You have to pray before him ukuze akusize. Now abantu bazokuvimba usizweni bathi no, ungayi kwadokotela, ungayi kothandaza, ungayi ngoba wena uyalazi usizi lakho, uyazazi inkinga zakho. You have to go there. Hamba uyosizakala, hamba uyophila. Iy'mpumputhe kube zalalela bethi thula, noma kube zalalela ukuthi kuthiwe musani ukukhuluma, musani ukumemeza, ngaba yizami ikhulumise. Kodwa ngenxa yokukholwa ukuthi no, lo Jesu esikhothama kuye, noma lo Jesu esimcelayo, phela ukuthi iy'mpumputhe zanabona kodwa zamemeza, ndodana kaDavide sihawukele. Yebo le ndaba ziyamemeza kodwa zibona iy'mpumputhe, kodwa ziyamemeza ngoba zinalo ukholo lokuthi uJesu uzoyisindisa. Zinalo ukholo lokuthi indodana kaDavide njengoba ikhona uzoyisindisa. Now nawe lapho ngasekhaya onokholo lokuthi uNkulunkulu angayishintsha yakhe impilo, sondela sokhuleka nawe. Njalo ngamaSunday sokhuleka nawe sishintshe impilo yakho. Anginankinga ukuthi abantu sebetheni ngayo. Naku iy'mpumputhe ziyavimba, kuthiwa no, thulani, kodwa ziyaqhubeka iy'mpumputhe ziyamemeza ngoba ziyazi ukuthi ukuphila okuphakathi bukuJesu. Now uJesu esimemezelayo unokuphila okuphakathi. Nawe lapho ngasekhaya angayishintsha impilo yakho. Nawe lapho ngasekhaya le mpumputhe oyiyona njengamanje angayiphendula. Anginankinga yokuthi ngabe impumputhe yopoverty ekubambile, ngabe impumputhe yokuhlushwa umndeni, ngabe impumputhe yokulamba, ngabe impumputhe yokulambela izwi. Bheka, mengabe ulambele izwi, uNkulunkulu uzokunika izwi. Mengabe ulambele isinkwa, uNkulunkulu uzokunika isinkwa. Uma ngabe ulambele ukuphila, uNkulunkulu uzokunika ukuphila. Sondela uzothatha ukuphila, sondela uzophila egameni likaJesu. Abantu abasondele babe baningi. Nkosi yami, ningakhohlwa ukuthi mengabe niba khona nje lapha ngeSunday, ngizonika nje abantu abambalwa nayi i-product yale khaya njengoba nibona nje i-healing power le
ephilisa kakhulu. Sizwa ngokuthola umsebenzi, lamanzi lawa abusisiwe Nkosi yami azoshintsha impilo yakho. Nawe lapho ngasekhaya ngiyafisa ukuthi impilo yakho siyishintshe, sobeka izandla kuwe sishintshe impilo yakho. Njengamanje ngizothandaza, ngithandazela ukuthi mina lapho ngasekhaya ngiphile. Wonke umuntu nawe lapho eGoli kwanongiziyaduma Nkosi yami ngiyakubingelela uNkulunkulu ukuthi ayishintshe impilo yakho njengamanje umukele i-TV4. Nawe lapho ezansi emzinkulu ungibukele njengamanje ngicela ushintshe impilo yakho, uNkulunkulu akashintshe impilo yakho. Le mpuputho yiyona ekade iyona izolo awuseyona namhlanje, uNkulunkulu uyayishintsha impilo yakho. Kuphi nakuphi la engibukele khona eThekwini, bonke iTheku lonke namaphethelo, bonke abantu abanike khona, ngicela ukuthi uNkulunkulu abasize ashintshe impilo yakho. Wonke umuntu uzophila, wonke umuntu impilo yakhe izongena kuye. Wena ogulayo lapho ngasekhaya, ngicela ulethe abantu abagulayo on Sunday, izoshintsha impilo, uzophilisa abantu on Sunday 11 kuya ngo-1 lapha eKhonokha e-1524. uNkulunkulu akusize.